My husband and I, yazi yini, if uthandeka nje uyathandeka, noma yini oyishoyo, noma kuthiwa ke nje ayisabalulekile ngaleyo ndlela, kodwa nje uyanakeka, yenziwe as something engazuthi nje usho something erongo ekubeni ibe injalo. Okay, u-DJ ZINHLE ushilo uthi my husband and I banjani uya-understand-a ekhuluma ngobubona bobabili. But le isivele yenza nje engazuthi sekuyindaba engaka, ngisho kucommentwa my husband and I. Of course, yes, uBongzi is her husband. Okay-ke bahlali, ngicela ukuza nazo iy'ndaba. So-ke nje bahlali, ushila-ke u-DJ ZINHLE wathi my husband and I. Yo, wabona vele nje ku-Twitter ukuthi bese kule my husband and I, my husband and I. What's wrong by saying my husband and I? Because some people, they just get children, they just get kids with their boyfriends and they call them husband. At least yena uhambile wayolobola, wenzile into ezi-right. So what's a big deal? Why nenza istadach ngento engathe shuku? Guys, this girl, she is a very good woman. Uyazi ukuthi kumele enzile izinto ezikanje ukuthi ashadwe, alotsholwe, kanti nami ngangisengimsuspecta nje ukuthi we lona akafune emshado, akafune lutho, okusho ukuthi ayikho lento, okusho ukuthi nje vele amantombazane angeke asashada ngoba phela yonke into angithi siyasithi sibukela kubona ama-celebrate, kodwa akayike kuyavela ukuthi usezishadele u-DJ ZINHLE, njengoba sike sabona nakwi-real life yakhe ebonisa ukuthi vele sezenzekile. Ikona-ke phela ukuthi kuye kuvele emva kwesikhathi, kodwa kona sezushayile, sekusho kona ukuthi-ke obhuti-ke abangasafaka ama-CV, uZINHLE vele seqashile, u-right, usemtholile umuntu amqashile. So-ke vele impilo uthi iyaqhubeka nokuthi njengoba vele sebenabo abantwana abawu-2, kodwa-ke sengihlanganisana nalona-ko ongaseyena osemshadweni, kodwa ama-plans wabo bazoba nabantwana abayi-5, and then baqhubeke nempilo, babe right, babone ukuthi-ke umntwana muni abazomu-adoptha if kuwukuthi kuyenzeka kutholakala ukuthi kushaya isikhathi sokuthi a-adopthe. Hayi naye-ke kodwa phela-ke u-DJ uBongzi usezenza naye ubaba serious, ehlele eduze kwaZINHLE, kodwa-ke phela-ke guys, userious vele ngoba yini? Abanye bobhuti la ngaphandle, umuntu nje umbona ehamba eqhuba umkhaba, akacabangi kuba namakoti, akacabangi nje noma u-girlfriend lowo nje kuphela, ukholelwa ekutheni nje kumele nje aleke nje amjikijela ngale nto yakhe, amjikijela ukuthi nje ayovela kubo, amfake iringi, ashade. Akakucabangi lokho, kuphela nje yilento ayifunayo, aqhubeke futhi nendlela, uqhubekela phambili, usawumosha naphambili. Hayi, u-right Bongzi, sibongile ukuthi ukubonisile ubudoda bakho, wamgana uZINHLE, wamshada, wamenza umakoti wakho, noma kade phela sebethe abanye badla bashiya, vele impilo kunjalo. Kodwa-ke sibonge ukuthi wena uthe wafika-ke nenhliziyo yomSamariya, wakwenza okuhle okufanele. Sibabongele-ke bahlali. Ngicela-ke ningakhohlwa-ke nami ukuthi ningisubscribe-ele, ningilaykhele, ningifollowe. Ngizoleke nje nginisherele izindaba bahlali, izindaba ngoba ngiyanithanda. Ningabi-ke nesitadahi phela sokuthi ningilaykhele. Ngiyanicela ningisubscribe-ele, nginithanda. Oye babo.